Hallelujah. Asiye nezwini kaNkulunkulu. Wayilalela uJona. Ubezovuswa yini uJona ngoba ufree manje. Nasetharashit lapha yakhona akazi ukuthi uyokwenzani. Ubalekela nje uNkulunkulu. Hallelujah. Glory to Jesus. Naye salele lapho phakathi. Waqala uNkulunkulu unyakazisa umkhumbi. Glory to Jesus. Ngoba khona izimo esibalekela kuzo. Sithi ayichala kungcono impela ngiyangena ngiyaqasha. Abese sinyakazisa uNkulunkulu isimo balekele kuso. Asinyakazisa uNkulunkulu isimo obuthi uqasha kuso. Ngoba kusiyona indawo yokuqasha le. Hallelujah. Asinyakazise uNkulunkulu isimo akathi uqasha kuso. Hallelujah. Glory to Jesus. Kunezimo ezifika zanyakaza sithi sicashile. Sayibheki wethu sithi hey libi lelizulu. Libi. Kanti izulu alilibi kodwa isimo engijime ngayo uqasha kuso akasifuni uNkulunkulu. Hallelujah. Asivuleni lapha kuJona. Egameni lika Jesu. Sizovula ubani? Asithi chapter 1. Kodwa siqala ukufunda lapha ku verse 11. Glory to Jesus. Hallelujah. Basebethi kuye siyakwenze njani kuwe ukuze ulwandle luthule kuthina ngokuba ulwandle luyaqhubeka lube nesivunguvungu. Wathi kubo ngiphakamiseni ningiphonse elwandle bese luthula kini ulwandle ngokuba ngiyazi ukuthi lesi siphepho esikhulu siphezulu kwenu ngenxa yami. Kepha amadoda agwedla ukuba buyele emhlabathini kepha ahluleka ngokuba ulwandle lwaqhubeka lwaba nesiphepho kuwo. Ayisekhala kuJehova athi siyakuncenga masingabhubhi ngenxa yalomuntu. Ungabeki phezulu kwethu igazi elingenacala ngokuba wena Jehova wenzile njengokuhlosa kwakho. Amphakamisa uJona amphonsa olwandle. Ulwandle lwase lupheza ukufutha. Amadoda ayesesaba uJehova ngokwesaba okukhulu. Ahlabela uJehova umhlatshelo enza izithembiso. uJehova wamisela inhlanzi enkulu ukuba imgwinye uJona. Siyamthola uJona. Uselele emkhunjini. Glory to Jesus. Nalele emkhunjini kanti ulele necebo likaNkulunkulu. Hallelujah. Akulalwa necebo likaNkulunkulu. Glory to Jesus. Akulalwa necebo likaNkulunkulu. Hallelujah. Glory to Jesus. uJona nayesuka engena emkhumbini uyalala. Hallelujah. uNkulunkulu wenzani? Unyakazisa umkhumbi. Uyawunyakazisa umkhumbi. Uyaxukuse kumkhumbi. Uyaxukuse kumkhumbi. Uyilalela uJona. Baze basuka amatilosi. Akhiphe zonke impahla acabanga ukuthi mhlambe yiwo lezi impahla ezidala ukuthi umkhumbi unyakaze kakhulu. Ayikhipha ayilahla olwandle, ayilahla olwandle, ayilahla olwandle. Luqhubeka ulwandle lunyakaze. Okukhomba khona ukuthi izinto ezilahlwe olwandle asibezi wrong. Bona bebenza kahle ukuthi khona okufanele kukhishwe la. Kwakunayo ingqondo ababenayo ukuthi kahle kahle khona okufuna ukuthi kukhishwe la. Kodwa manje ngenxa ukuthi abazi ukuthi yini okufanele ikhishwe la, bakhipha izinto ezi-wrong. Hallelujah. Ngoba siyangena emkhunjini sithi siyoqasha, kanti siyophazamisa izinto zomkhumbi. Siyophazamisa izinto okufanele ziyosiza abanye. Hallelujah. Ngoba na uthi uyangena kulomkhumbi, lithi izwi kaNkulunkulu baqala bakhuleka kubo bonke onkulunkulu babo. Glory to Jesus. Now usuthi uyabheka hawu, kanti lo mkhumbi obubuke kumuhle kangaka abantu abaphakathi abamazi uNkulunkulu nakho phela nayo lo uthi akhuleke kuNkulunkulu wakhe nalo uqhamuka akhuluka kokunye uNkulunkulu wakhe aqhamuka omunye angena akhuluka kuNkulunkulu wakhe kodwa mina ngithe ngingaphandle nginoNkulunkulu odala izulu nomhlaba ngabona ukuthi le ndawo ingangifanele ngagijima ngayo ngena khona. Glory to God. Kanti ngiyophazamisa izimpahla okufanele ziye kwenye indawo ayizange ifike lezo mpahla.
kunempahla okufanele zihambise kwenye indawo. Kodwa kwafika mina ngibalekela icebo likaNkulunkulu. Ngangena kulomkhumbi kwakhosa ukuthi lezo impahla okufanele ziye le zigcine yilahlwa ngenxa yami. Hallelujah. Glory to Jesus. Kodwa uNkulunkulu emuhle. Hallelujah. Uyakuthatha konke usathana bethu uzama ukwenza ngakho idisaster akwenze kube yinto ezosiza. Hallelujah. Glory to Jesus. Athi amaTilosi akakhule kumuntu uNkulunkulu wakhe. Amfica uJohn. Kuthiwa wena olele lapha awuvuke na ubizo wakho uNkulunkulu mhlambe angasisiza. Hallelujah. Glory to God. Mhlambe bengasiza. Hallelujah. Isihloko engithanda ukukhuluma ngaso sithi awukusuke lapho uNkulunkulu akubize ukhona uqonde kuye. Awukusuke lapho uNkulunkulu akuthathe ukhona uqonde kuye. Ungasho ukuthi hayi ngisafa yabona njengoba ngisagqokela izicathulo zokuntshontshwa ngeke ngikwazi ukuthi ngiyikhumule manje ngikhonza uNkulunkulu. Kufanele ukuthi manje ngiqale ke ngilokhuze ke ngihambe ngaso ngize ngiyofika ngale ngoba uyasho uNkulunkulu akayifuni ngoba zantshontshwa. Ake ngihambe ngazo ke manje ngize ngikhele la ngize ngiyofika kuye uNkulunkulu sengiyikhumulile. Hallelujah. Awukuthi naye uNkulunkulu zikhumule lezo cathulo uyikhumule ngaso leso sikhathi uyishiye lapho ubuze uyahamba. Glory to Jesus. Ngoba sithola uJona usemkhunjini uyanyakaza umkhumbi. Ayambuza uMatilosi ukuthi wena uyisima kanjani ngawe. Uyasho ukuthi sizwile nasifundiswe uNkulunkulu ukuthi mina ngumHebheru wamaHebheru ngiyamesaba uJehova. Bathi manje sokwenze njani ke ukuze ulwandle luthule kithi? Wathi yena ngithatheni ningiphonse khona la olwandle. Hallelujah. Benzani bona kuvuka ubuntu ngaphakathi kwabo. Hallelujah. Ngoba buyavuka ubuntu kumuntu noma engenayo uNkulunkulu ophilayo. Lobo buntu obuvukayo kulo muntu ongenayo uNkulunkulu ophilayo buvukela ukuthi wena uchazuke ecebeni likaNkulunkulu. Buvukela ukuthi wena ungahambi ngokwecebo likaNkulunkulu. Bese kuvuka ubuntu kulo muntu ongamazi uNkulunkulu. Mabuvuka ubuntu la kulamatilosi bazama ukugwedla umkhumbi bawusaphi bawusale ngaso 7 lolwandle. Khona ezokwazi ukuthi abese yaphuma naye sephumile ke bese yahamba esemkhumbini akade kufanele agibele kuwo. Hallelujah. Wase yakhombisa ukuthi uNkulunkulu nangikubiza lapha ngubiza khona angidingi ukusizwa angidingi usizo lomunye umuntu kodwa suka ngaso leso sikhathi wenze lokho engikutshela khona. Wawuvimba umkhumbi lwaqala phansi ulwandle la inkinga. Lwaqala phansi ulwandle la inkinga. Sebebona ukuthi nanga umuntu oyinkinga futhi uyayisho isolution ukuthi akube yiphi kodwa manje haleluya abafuni ukwenza le solution yabo yakhe ngoba nabeyibheka le solution athi abayenze bayabona ukuthi lo muntu uzofana simfaka la kanti umdala weinsuku odale ulwandle wadala noJona uyazi ukuthi wenzani naye ekubiza lapho khona akadingi ukuthi umsize uzama ukukhumula lokade ikhumula uzama ukuthi uzokhela lapho uthi khumula khona lapho ubusengilandela ngoba ngifuna okwenzayo. Hallelujah. Azama amaTilosi atha usalo 7 lomfula wathi usimakade mina ngisumakade yime ngonyakazisayo lolwandle yime nginyakazisa lomkhumbi usazonyakaza khona lokho enizama ukumsiza lo nizongena enkingeni. Athi uJona vela ningiphakamise ningiphose khona la olwandle bese liyathula kini olwandle. Thina uNkulunkulu kasifake sike singene amen esifake khona thina ngokungaqondi kwethu bese siyavuka isiphepho bese ngithi ake ngizama ukuthi ngilungise ngoba sengiyibona ukuthi ingenxa yami ake ngizama ukuthi ke ngiyilungise. Afika uNkulunkulu lo ilungise kanje. Hallelujah. Bese qhamuka abanye abafuna ukungizwela befuna ukungisiya bethi hayi ilungiswa kanjena. Hallelujah. Bese yanyakazisa futhi kakhulu uNkulunkulu umkhubi ubona unyakaza kakhulu bethe bayakusiza
abantu bekhombisa ukukuzwela bese unyakaza kakhulu. Shona kuye. Shona kuye. Malibheka usizo labanye abantu. Ngoba lolu sizo liqhamuka abanye abantu luzobambezela wena. Luzovala icebo likaNkulunkulu. Wena ukubona kuusizo nabekusiza and futhi nawubheka ngempela bamsiza. Ngoba akekho umuntu wakwaphonsa olwandle waphila. Kodwa nasekusho uSimakade. Akwenzeke njengoba eshilo. Ngoba yena uAlpha, uOmega, uyisiqalo nesiphetho. Akukho kumehlulayo. Hallelujah. Kodwa thina ngokwa human nature yethu sivele sibheke sithi ish ina ngamkhipha lo John. Uthi ngumlaqaza la phansi. Siyazi la phansi. Kunezilwane ikhona. Imkhumbi ithi nayihamba la kuneyinsimbi ezifakiwe la ezisikayo. Kuthi nakuqhamuka noma ufisho omkhulu oyinkinga ozonyakaza uvela usikwe yiyo lensimbi unqamuke. Maye nawe usuthatha uJohn omphosa phakathi ke engenansimbi yokuyidefenda uzokwenzeka kanjani? Okwe human nature lokho. Kodwa uNkulunkulu naye seshilo. Naye seshilo. Musukuzama ukuthi hey yazi ngizwile impela ukhulumile uNkulunkulu. Kodwa nathi ngiyabheka isimo engiso. Bazothini lapha kwaThozana nangidlula. Ngingasaligqokile leli bhantshi. Nomesho uNkulunkulu no libi. Kodwa kwaThozana kade bangihloniphile ngidlula lapha athe uchalihle ibhantshi lakho. Kodwa manje nayisethu uNkulunkulu li wrong. Angivele ngilikhumule ngilishiye lapho. Ngidlula kwaThozana nginqunu. Hallelujah. Ngoba yena useshilo. Hallelujah. Neseshilo uthi hlukana nokuthi musukupostpone. Hallelujah. Ungapostpone. Ngoba lesikhathi upostpone ilesikhathi kulahleka icebo likaNkulunkulu. Glory to God. Usho njalo uJohn uthi ngithatheni mina ningiphosela olwandle. Luzothula kini olwandle. Bese niba right. Glory to God. Ngempela bayakwenza lokho. Bamthatha bamphosa olwandle. Thena sebemphosile olwandle. Lwathula ulwandle du. Lwathula du. Basebenzani laba? Baqala bamesaba uNkulunkulu. Bamesaba uNkulunkulu ngoba iningi labantu alimkhonza uNkulunkulu ngenxa ukuthi alwazi amandla akhe futhi alimazi futhi alimbonanga. Uthi noma esithuma thina kuba abantu abangamazi ukuthi asikhombise uNkulunkulu ukuthi ukhona, sifike thina sijele nabo, sigcine sesifana nabo, singasayenzi into esithunywe uNkulunkulu. Kodwa ngiyamthanda uJona ukuthi wathi nayisebanjiwe ukuthi no man ugibele emkhumbini orong, washo wathi no mina ngumHebheru wamaHebheru, ngiyamesaba uJehova. Hallelujah. Bathi ngibona alright ke sesokwenzani ke thina ukuze lithule ulwandle kithi ngenxa yakho na. Wathi ngithathe ningiphakamise ningiphonse la olwandle. Ngoba wayengakwazi ukuyigxumela yena ayiphonse. Kwakubiza ukuthi laba abasenkingeni kube yiba bamthathayo bamphonse olwandle. Njengalokhu futhi kwakuyibo ababezama ukuthi bagwedle umkhumbi bawuse ngaso sebeni lomfula. Uzothi na usufikele sebeni lomfula ebesiyaphuma ayogibela umkhumbi wakho right. Hallelujah. Babengeke bambona uNkulunkulu ukuthi unamandla uba lapho phumelela icebo lokumsisa uJona. Kwafanele ukuthi icebo labo lokusisa uJona lingaphumeleli ukuze kubonakale amandla kaNkulunkulu. Khona abantu asebezanywe kaningi ukusizwa abanye abantu kodwa akusizakaleki ngenxa yokuthi uNkulunkulu ufuna kubonakale amandla akhe kubo laba bantu abazama ukumsiza. Hallelujah. Glory to Jesus. Bayazama impela Nkosi yami. Bakhombisa ukuthi no sinawe. Kodwa usizo aliphumeleli ngoba uNkulunkulu unamandla, unenkazimulo ayibeka kulomuntu ongathi usenkingeni. Kunamandla ofanele wa release kulomuntu obonakala esenkingeni. Glory to Jesus. Lo muntu ofuna ukusizwa abantu phethe ipower kaNkulunkulu, phethe imlilo kaNkulunkulu,
phethe amandla kaNkulunkulu kodwa ngenxa yokubalekela icebo likaNkulunkulu kade akasenawo ngenxa yokukhala kuNkulunkulu kade akasenamandla ingakho esehawela yonke umuntu bese thi uNkulunkulu abami ngeke bahawukelwa abantu bese usizo litholakala kodwa bazohawukelwa yimi bese kuvela usizo kimi hallelujah glory to God hallelujah Jesus bamthathe bamphonsa uJona bamphonsa uJona nje isilindile inhlanzi kade itsheliwe bazama ukuphusha umkhumbi bawusale yasho inhlanzi uthi napa bengibambezela bayazi ukuthi uNkulunkulu useyiqedile nami hallelujah bayangibambezela ngifanele ngithathe lo muntu ngimuse eNinive bamlindile eNinive hallelujah glory to God bathi bawuphusha umkhumbi bathi umkhumbi angiyike lapho lwaqala phansi ulwandle ngiyayibona nenhlanzi ngathi ayilokhu idry nje eduze kwalapha bazomphosa ngakhona ilokhu ilindile uthi kanti akasaqhamuki glory to Jesus elokhu eqhamukile elokhu ilindile inhlanzi uthi woza keze phela ngithunyiwe mina ngine information from above kuthiwa kunomuntu okufanele ngumthathe la ngimphushe kize ngomlahle eNinive glory to the Son of God hallelujah bayazama bona bazama ukuphusha umkhumbi ngoba imvelo iyamazi uNkulunkulu futhi yamhlonipha yaqala phansi athi awuyi-ke lo mkhumbi lapha enisuka khona awuyi lapha enusa khona hallelujah baze badecide ukuthi no asenze njengalokho esho babemthatha babemphonsa yavele yaqhamuka inhlanzi athi qhaqa wangena hallelujah for 3 days and 3 nights esenhlanzini khona abantu ababizwe uNkulunkulu kodwa manje basabheka izinto abayigqokile ukuthi ish sengizodlula kanjani lapha yes of course sengiyavuma ukuthi wrong lokho engikugqokile kodwa ngeke ngisakwazi phela ukudlula sengukhumulile nathi uNkulunkulu ukukhumula khumula nathi uNkulunkulu yeka glory to Jesus akalindi ukuthi kuze kiwe kwi-platform ngoba yena uNkulunkulu yonke indawo ingeyakhe even khona la olwandle uvusa imkhumbi yalapha athanda ukuthi ayise khona ongasezi ukukhokhela ngoba lo waseNinive wayezokhokhela kodwa lo njobe esesisuke esechazukile ecebeni kaNkulunkulu glory to Jesus hallelujah akasenayo imali yokukhokha kodwa seqhamukile angazi ukuyikhokhela manje sekufanele vele agibele mahala noba nawuthi uyayibheka iyingozi khona izimo ukuthi nakufanele ukuthi uphume kuso ubusubona ingozi ozowela kuyo na uphuma kulento ubona ingozi uthi ish kodwa le ngozi ngizothini hallelujah baze bakutshele futhi nabantu bathi hey ungakwenza ukuthi ngoba yingozi na uphuma la hale ungaphumi la ngoba ingozi uthi uyabekezela yona asho uNkulunkulu athi phuma la kusiyona indawo yakho la athi uNkulunkulu uphuma bathi abantu ungaphumi sizokusiza thina kwenzeka ukuthi laba bantu abasho njalo abanaye lo uNkulunkulu onaye wena abahambe nalo uNkulunkulu ohamba naye wena glory to Jesus manje sesiyabambezeleka sibanjezelwa abantu akade bekhuleka koNkulunkulu babo akade begesa uNkulunkulu ongahlabasize kodwa sesibona yiba babambezela lo ophethe uNkulunkulu ophilayo wathi uNkulunkulu mina ngu-alpha ngu-omega wasinyakazisa futhi umkhumba unyakazisa baze badela bathi no khiphani into zabantu babemthatha bamphosa gaxa hallelujah bathena bemphosa futhi abamphosanga namabheluni noma namashubhu ukuthi amsupport akwazi ukuntanta bamphosa nje njalo hallelujah futhi na uthi uyabheka wayengaphethe ngisho impahla wayengaphethe lutho nje ngoba wayithunyiwe lo wayithunyelwa pha ayithunywe khona glory to God
nathi izwa uNkulunkulu ungaphathi ngisho ibhanti nanguthuma vele usuke nje uhambe konke okudinga yokuthola endleleni uJona wavele wenze njalo vele bamlahle njalo. Glory to God. Naye sengenile siyambona inhlanzi sifika lapha eNineve yavele yamkhafula wa yamkhiphela ngaphandle naye phuma washumayela uJona insuku eziwu3 naye seshumayelele uJona eNineve kwaphenduka yonke into ngoba wayeseshila uNkulunkulu uthi ububi beNineve sephambe baze bafinyelela kimi. Ngakho ke Jona ugijima uyokhuza lapha nabe phenduka ngizoyizwela iNineve athi amadimoni nanku umkhumbu wena ngena kulomkhumbu weTarashish ungayi le ngenxa ukuthi izimo esasenzeke eNineve zayivela kuSathane efuna ukuthi uNkulunkulu acasukela abantu bakhe ngenxa yobubi babo kuze kufinyelele kuye uNkulunkulu nabengaphenduki bese beyafa. Glory to God. Ngoba uNkulunkulu uyasinakekela futhi uNkulunkulu uba persistent in our lives ukuze siyenze intando yakhe ukuze kusinde okufanele basinde ngale ngathi. Glory to God. Ngakho kumlayezo wami ekseni usho njalo ukuthi musukubheka ukuthi Nkosi yami ngoba mina ngisahlulwa utshwala ngizokwazi ukuthi uhamba nalo Jesu ngoba mina nenhliziyo yami iselikhuni nje ngakwazi mina ukuhamba nalo Jesu. Hallelujah. Namatilo senze njalo athi ngoba manje sekusolwandle phakathi nemkhumbi yalapho kufanele aye khona ayisekho sesishiyele ake sizama ukujika ake simbuyisele emuva wathi uNkulunkulu nanga ubiza ngithi manje ngisuke ngithi manje nangithi manje ngisuke ngithi manje ngisuke ngisho ukuthi kusasa futhi angifune lutho usizo oluvela kuwe angifune umqondo wakho ozosupporta icebo lami kodwa ngifuna mina nangithi umuntu akenza ukuthi akwenze angabheki inkinga angabheki ingozi angangena kuzo ngoba mina Jehova sengiyimisile inhlanzi ezokuthatha same time ikusa lapha enguthuma khona. Hallelujah. Ngizoke ngizama ukuthola nje into ukuthi ngizobuza laba ngoba khona wayebhema ngambone eseyekile ukubhema ngizokubuza ukuthi kambe lo muthi lo okuye ukubhema unjani nethu uNkulunkulu yekela manje woza kimi ungabheki ukuthi usizo ulithola kubantu kodwa vele uqonde kuye nase inkinga zakho yena uyiphethe isolution yakho. Glory to Jesus. Nkosi yami mina ngoba ngisaxawa ukuthi nje yazi mina ngisenenkinga mina ngisenenzondo man ngizohlala kanje ngoba nangidinga babheka bazona banomoya omuhle ngeke ngikwazi ukuhlanganyela nabo woza nazo inkinga zakho zinjalo nabo bafika benjalo wafike wabahlanza ingakho ingathi bangcono namhlanje basizwa uye. Glory to Jesus. Hallelujah. Amatilo sathi uyayibona ukuthi uthi unjani wena uzokhona ukuhamba nabazalwane unje ubhema insangu futhi wena nama drugs futhi wena uyawabhema abazalwane wakwambona umzalwane wenza lokho awume kancane zama into ozokhipha lezi zinto ozenzayo uthi uNkulunkulu abamthatha uJona bazama ukuthi umkhumbi uhambe uye ngasosabeni kodwa bahluleka wawuvimba ngoba uye wayezoletha inhlanzi ezothatha uJona imuse lapha umthuma khona. Nawe lezi zinto ezixakile osozama ukuthi wena uzoyisiza wena ngamandla akho nabangani bakho abakuthi no sokusiza wena ngoba siyakubona usufuna ukusizakala uzokusiza khona ukuthi nokuthi uzovela uphuze wona usiyayeka zonke lezi zinto usuyahamba uyohlanganisa nabazalwane. uNkulunkulu ukufuna unjalo ukubiza unjalo. Hallelujah. Yabona nganesibindi sika Jona uthi no vele ningithathe ningiphose la ningiphose olwandle nani ngiphosa ulwandle lizothula kini luthi du
lukhulu ulwandle baqala bathi shu yabona nayisuka enkingeni akade sezame ngawo wonke amandla akho ukuyisolve wabona ayisolveke. Glory to God. Na isiqala isisolveka ngamandla kaNkuluNkulu uyaqala bonke ya man ukhona uNkulunkulu omele ukhonzwa. Ukhona uNkulunkulu omele ukhonzwa. Lithi izwi kaNkulunkulu baqala benze inqumo. Benze inqumo amatilosi ukuthi cha sibakhonzile uNkulunkulu bethu kodwa akekho ofane nalo uNkulunkulu. Sibakhonzile uNkulunkulu bethu sababiza bese sibabizile futhi iminyaka eminingi thina besingamatilosi for too many years sihamba ngalomkhumbi akaze kwenzeke lokho kodwa kufika uNkulunkulu ofika wenza imangaliso sambona sasiyaqala manje sifuna ukuhamba naye sizokwenza isivumelwano naye. Hallelujah. Waze walibambezela icebo likaNkulunkulu. Uyabona lo mkhumbi kuwo gcwele abantu abangamazi uNkulunkulu bafuna ukumbona kuwe. Glory to God. Asikho isidingo sokuthi wena uthi no kuzofana uthi mina ngenze ngenye indlela kodwa uNkulunkulu ufuna ukuthi laba bantu ohleli nabo la babone ukuthi uyu uNkulunkulu. Yes, of course wangena wena kulomkhumbi ucabanga ukuthi uyisiza ngoba wathi na ubabheka ngaphandle ngefastela wabona ukuthi awubakhululekile kulomkhumbi ake ngene nami yazi lo mkhumbi na ubabheka bonke bayihlekela nje ba right kanti banoNkulunkulu babo baya pretenda ngathi baya smile kanti baya pretenda. Uzobona na usuphakathi sekuvuka okungaphakathi kwakho usuvuka umsebenzi okufanele uwenze. Glory to God. Sekuvuka umsebenzi wakho okufanele uwenze. Hallelujah. Usuvuka umlayezo othunywe wona. Esela uNkulunkulu nomlayezo ubona uphuma uqonde endaweni errong. Ngoba la uya khona awusebenzi lo mlayezo owuphethe. Etharashisha ufune kulo mlayezo owuphethe. Kodwa ufuneka lapha ya eNinive. Glory to Jesus. Nayikhuluma musukuzama ukucinga indlela zokumsiza. Lukhona usizo livela kuye. Ikhona itransport yakho lapho kufanele osuzoyigibela. Awusozogibela umkhumbi yeNinive kodwa usuzogibela inhlanzi eya eNinive. Hallelujah. Yabona uNkulunkulu wayiserious kanjani ngeNinive. Ushintsha ngisho transport yakho. Shintsha even kwa transport yakhona. Glory to God. Yashintsha. Hallelujah. Yashintsha transport yaseNinive manje. Sibona ozosiza iNinive akafiki nje nangomkhumbi. Sibona ukhafulwa inhlazo. Ngijukela ngaphandle. Uyaphuma nomlayezo uthi uNkulunkulu uthi phendukani akadlanga lo muntu for 3 days uphuma enhlanzini. Ingakho umlayezo usushisa kangaka. Ngoba wayifastile for 3 years for 3 days and 3 nights. Nenhlanze futhi ayifastile for 3 days and 3 nights. Hallelujah. Nama enzama enhlanzini ukusebenza for 3 days and 3 nights. Ubusiyabheka uthi ibhobe lizophuma lapho. Wawuphumani? Ngoba nesihlangana singabazalwane sihlangana ngesimo sodwa sibheka uNkulunkulu khona okwenzekayo. Kanti uba wafika mhlawumbe ngomkhumbi wazofika dili ngomkhumba akabone amabhilidi aseNinive athi awu leli bhilidi ehlanje ngiyabona ikhofi ngeke ngilithole lapha ngiyocheck ukuthi ikhofi ke ngithole nje noma i-cappuccino i-cappuccino. Hallelujah. Glory to Jesus. Ke ngene nje ngiyisikhulu phela mina ngiphuma le kude ngifike ngomkhumbi ngize aphinda likhohle futhi icebo likaNkulunkulu. Kodwa athi uNkulunkulu from now awusayike kule mkhumbi le kade ngithi gibela uhambe. Khona la ngizokhanda wami umkhumbi ozokuthatha ungalokhu ucabanga endleleni kodwa uzothi uphakathi ezibilini zenhlanzi uzobukhuleka kimi uzobufuna amandla ami uzobufuna usizo lwami ngoba yikho into ongayenza uphakathi wena emathunjini omhlaba.
Hallelujah. Glory to God. Isimo esingena kuso suka singangeniswa ukuthi uNkulunkulu uyasinyanya noma uyasizonda noma akasasifuni noma akasanandaba nathi, kodwa ufuna ukusikhombisa ukuthi userious ngento ayibeke kithi, userious ngento ayibeke kithi. Hallelujah. Nakubiza usenkingeni, na ungena enkingeni, bheka kuye wena kuthi uNkulunkulu eke what next. Hallelujah. uJona uyavuma ukuthi cha ngene endaweni errong. Uvethi no, mina kahle kahle ngumHebheru wamaHebheru, ngiyamesaba uJehova. Hallelujah. Kanti omunye wayengaqala akhuluma enye into, athi hayi nami ngikhonzela nje uNkulunkulu ngoba uzwile bekhuleka koNkulunkulu baba. Athi hayi nami ngikhonza lo uNkulunkulu walaba. Ake sikhulekeni nje, asikhulekeni nje nathi ke simbiza uNkulunkulu, abiza uNkulunkulu wrong ongeza ukusiza, uqhubeka umkhumbi unyakaze. Babe ngagcina befa bonke. Ukufa kwabo bonke laba bantu bafa bengambonanga uNkulunkulu, bafake bengamazanga uNkulunkulu odala izulu nomhlaba. Kodwa ngenxa ukuthi uJona walikhuluma iqiniso, wathi cha mina kahle kahle madoda ngiyumHebheru kodwa wamaHebheru, ngisaba uJehova. But right, senze njani ke thina nobuHebheru bakho noNkulunkulu wakho omsabayo ukuze lithulula nje, senze njani thina? Wathi ngithatheni ngiphose khona lapha kade. Yena bethi balibheka eludla indwana ulwandle, amagagasi ahlula umkhumbi ulayishiwe, uyanyakaza uthi manje nabemthatha uJona bemphonsa phakathi, bavuka ubuntu bathi ayish ake nizame matilo sikuliphushela ngale lapha esofisi imdacaze khona bese yagijima uyothola umkhumbi. Wathi uNkulunkulu ngeke akasawudinga umkhumbi, usedinga inhlansi, sengikhulumile nenhlansi. Hallelujah. Isimo obhekene naso asadingi isolution leni ecatshwa nguwe, isasidinga isolution evela kuNkulunkulu, bheka kuye. Sekudingeka isolution manje evela kuNkulunkulu, sekufuneka isolution evela from above manje, sekufuneka isolution evela kuNkulunkulu. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. And abantu bazama ukuyivimba, bavimba futhi ngendlela ezinhle, baphushela isikebhe ngapha khona ezophuma. Mzameni nje, mzameni ubonke ish yazi nangihlukana nalabantu kusho impela ngizongena enkingeni, ake ngihlale. Kodwa lekho shila uNkulunkulu ngaphakathi, bakuphosa olwandle wena, abakuphosola akamtshelanga ukuthi uzodliwa inhlanzi, wavela bamphonsa olwandle ukuthi kokwenzeka nolwandle useyobona khona. Kanti uNkulunkulu usekhulumile nenhlanzi futhi siyazi imlindile, lokhu iphenduphenduka ukuthi awuwe madoda, kodwa kwaze kwakude neNinive lo muntu bembambezela. Glory to God. Awuyamthatha madoda, yamthatha yafika yamkhipha. Twala phenduka eNinive kwaphenduka yonke into, kwaphenduka yonke into. Even ikhulu zakhona zavele zadela konke, zamemezela ukuthi akuzilwe yonke into, akuzilwe yonke into. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu okwazi ukusiza izwe noma bekuthiwa selone kanjani, kodwa abantu abathunywa uNkulunkulu kulelozwe nabema kwiposition uzofika uNkulunkulu alihawukele lelozwe. Kodwa abantu abathunywa emazweni okufanele bawe wakhulula la ukuthi abayilalela intando kaNkulunkulu, bazobonakala ingathi zatha amandla abanawo, kanti baphazanyiswa ukuthi icebo likaNkulunkulu liphakathi kwabo, liphakathi kwakhe. Athi uyahamba bafike bamkhahlele, athi ushona ngapha bafike bamkhahlele, athi uyale ashone ngapha kungalungi lutho, athi uthi uyale into zakhe zingalungi, uxakwe yicebo likaNkulunkulu. Glory to Jesus. Nase seqala ngathi liyabonakala icebo laNkulunkulu, ebese thi uyasho ukuthi no, kahle kahle mina ngumHebheru wamaHebheru, ngisaba uJehova, ngithathe ningiphonse la, bese kuvuka ubuntu kulabo abantu okufanele bakuphonsela, okufanele uphonswe khona. Enikahleni ake nimgadeni, ake nimsizeni, ake nimsizeni, baqale bakusize, baqale bakunika izinto ezokubambezela. Uselivukile icebo likaNkulunkulu ukuthi oh no man,
nanti icebo, nansi solution. Bese kuthiwa mvimbeni. Kodwa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ubhidliza kwasani kuze kugcine kujika zona izitha zakho in disguise. Ziyenza intando kaNkulunkulu, zikuphonse phakathi olwandle. Bese liyathula ulwandle kuzo. Bese siyamdumisa uNkulunkulu. Bese kuyaphela ukudunyiswa koNkulunkulu. Bese kuyaphela ukudunyiswa kwezithixo. Bese kuyaphela ukukhonzwa koNkulunkulu abangenamsebenzi. Bese kuyaphela ukukhonzwa koNkulunkulu abangasizanga lutho. Kuphela ukukhonzwa koNkulunkulu abangadalanga lutho. Kuphela ukukhonzwa koNkulunkulu abangazi ukuthi umhlaba udalwa kanjani, abangazi ukuthi isihogo sakhandwa kanjani, sasikhandelwe bani, abazi kodwa bayabambezela nje isizwe sikaNkulunkulu. Bayasibambezela nje. Sibanjezelwe nje isizwe kaNkulunkulu, sibanjezelwe nje, sibanzenjelwe nje. Glory to God. Ungangihleki na uzoba njalo. Glory to the Son of God. Hallelujah. Hallelujah. Ekubanjezelwe isizwe sikaNkulunkulu. Glory to God. Phela uSathane uyiqili. Ufika ngene kumuntu olukhuni omazi ukuthi ulukhuni lo. Ngeke angisize. Kodwa nakuzovinjwa icebo likaNkulunkulu. Usizo lovela kuye. Lovela kuye. Ubone eqhamuka nama ice cream. Hawu kodwa awushiselwa yini? Awushiselwa yini? Awubambe nansi ice cream. Ne ice cream afika nayo akusiyona nje ice cream. Uqhamuka. Hallelujah. Glory to God. Uzobona hayi cha unosizo lo. Kuzovinjwa wena. Uzovinjwa. Uvinjwa kuphecebeni kaNkulunkulu. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Kanti na uvela uthi nje no. Mina ngumhebhili kahle kahle. Ngisaba uJehova. Vela ningithathe ningiphose khona la. Nabe kuphosa nje. Uyaqala umsebenzi kaSimakade. Uyaqala umsebenzi kaNkulunkulu. Uyaqala umsebenzi and it was a distance. Kwakuyi distance ngempela lapha ukuhamba 3 days and 3 nights. Phela nasuka la seGoli uthatha nje only about 1 hour. Usufikile. Uyabona le distance ayinde kanjani 3 days. Nobusika obu3. Kuhamba inhlanzi into engenama robot. Thina sithatha i-hour. Ngoba khona le speed okufanele uhambe ngasendleleni khona lapha kuthiwa 120. Upress 120 uthi nawusuthi kuthiwa 80 fanele wehlise. Uthi usoyehlise linandi robot fanele ume futhi. Kodwa it's only 1 hour. La akho speed limit, akho robot. Hamba nje straight kodwa it's 3 days. Yabona kwakude kanjani eNineve. Wona lo mkhumbi ezothatha uJona. Wawuzothatha isikhathi esingakana ngoba umkhumbi unokuthatha u6 months. Kodwa uNkulunkulu uthi ngoba wena usungibambezelile, sengizothatha into eshesha ifast mail manje. Mkhipheni imjukujele phakathi. Hallelujah. Ubone ngathi wena izimo zakho seyithanda uba worse kanti sekuyashesha. Sekuyashesha kwakho. Sekuyashesha. Ubone ngathi sekuqaka kakhulu no sekuyashesha kwakho. Sekuyashesha. Usuqakeke kangaka nje sekuyashesha kwakho. Akusafane seqaleni. Phela umkhumbi ubuzothatha u6 months. Wasuyadile uJohn wagibela emkhumbini orong. Wahamba uthe usuphakathi olwandle. Kwasho ukuthi time is a scarce commodity. Ngeke usithenge. Akasale sephuma lo. Akasale selahla olwandle lo. Nanku umkhumbi osheshayo. Kazi uNkulunkulu wakhuluma nini nenhlanzi? Aziwakhuluma nini ngoba uAlpha and Omega. Uyabona indlela zikaNkulunkulu zinjani? Inhlanzi futhi ayilishintsha uhlelo. Ayisho ukuthi alright ngoba sengidlile. Ake ngigijime ngengaphansi kwamanzi. Ke ngoyiphumulela nje ngisafuna noba ngisuthi manje. Kwacaca ukuthi no lenhlanzi ayidlile. Kodwa kuthathwe nje iphasela elifakwe uNkulunkulu okufanele ihambe yolideliver. Yashesha yathembeka futhi.
yathembeka inhlanzi ayizange lokho ishona le kubangani bami phela ziyajayiva inhlanzi la olwandle ngejayiva ubone nje ishona phansi ishone phezulu ushone phansi iphinde isho ubone ibuyi iqhamuka phinde ibuyele leyana yavela nje no ngithunyiwe ixaka umlayezo ogcwele kuJona ixaka umlayezo khona umlayezo okuwe okufanele udlulise manje uyahlupha lo mlayezo nabantu sebeqalile ngathi bayakuphazamisa kanti sekuyashesha gijima nawo uhambise lo uyakhona ulwandle lizothula kulaba bantu nalesa sizwe futhi othunye kuzo sokhululwa phela ukuhluphekayo ukuhlusheka uNkulunkulu ngenxa yobubalisi sizokufanele uye kuso njengoba ngathi into zakhe ayihambi kahle azihambi kahle into kaNkulunkulu ngenxa yesimo sezwe akuthuma kulo kuthi nayithi uyabheka uNkulunkulu ububi balelizwe akuthume kulo lokho ebukhuphuka buza kuNkulunkulu nayithi uyakubheka uNkulunkulu wena urelaxile haleluya ukuthola urelaxile bese thi mkhumbi nyakaza mkhumbi khona ezobona lokuthi usendaweni wrong. Glory to Jesus. Ake sisukeni from the destination uNkulunkulu asithola kuyo siye kwi destination uNkulunkulu asithuma kuyo. Hallelujah. Wathi omunye ya uNkulunkulu ngiyamboza uyangizwa ngiyazi ukuthi ufuna ukungithuma ufuna ukungisebenzisa kodwa into okufanele ngenze kusafanele ke ngithenge nje qala nje into zokugqoka fanele ngithenge into zokugqoka wona ukuthi nangifika lapha ngifike nangishumayela kucaca ukuthi ha ngiyashumayela kanti akuhambi kanjalo uNkulunkulu akanandaba nento zokugqoka kodwa uNkulunkulu unendaba nomphefumulo wabantu bakhe akuthume kubo unendaba nomphefumulo wabantu bakhe akuthume kubo kodwa manje sibona usafuna ukugijima uyojika ngale ukhumule lezinto uNkulunkulu athi zirong kuwe kanti vele usuke nazo zinjalo uqonde kuye yena unazi izinto ezintsha zokukhumulisa zona akufake zona. Hallelujah. Ake sisuke nje uNkulunkulu nayisibiza same time singasabheka ukuthi mina uNkulunkulu phela ngikwazi ukwenza ukuthi mina uNkulunkulu angikwazi ukwenza ukuthi and sinawo ama excuse mina uNkulunkulu nginamalimi angikwazi ukukhuluma usho ukuthi mina njoba ngakudala ngase nguthuma nje bangithuma namhlanje bengingazi ukuthi unamalimi bengingazi ukuthi unamalimi. Glory to God. Ngoba uNkulunkulu ayikho into angayazi uvela kubheka bese sibanibani akenza ukuthi nasithi siyambheka usibanibani hayibo nithi akuhlabelela usibanibani njobe etinaye ehlabelela uzuthi wena we. Glory to God. Uzokwenza kanti uNkulunkulu uyazi ukuthi wenzani. uNkulunkulu wenzani. Glory to God. Base bathi abantu hawu ikwazi walukhuluma kahle leli iculo sebekudelela ke manje bafuna ubona wena awuyazi lento yenze ikwazi walukhuluma kahle leli iculo. Glory to God. Kanti uNkulunkulu akunjalo umlayezo akuthume wona yiwo akithi nabembheka uJohn bathe uJohn asizameni ukuya ngasosebeni ezokwazi ukuphuma inomqondo womuntu cabanga ngokwendlela yakhe ukuthi ish ngeke akwazi lento ayishoyo ngiyamuzwa usho ukuthi usathusa ukunyakaza kwesikepe ngeke akwazi njengoba ethi simthathe simphonse la ucabanga ukuthi kuyadlalwa la cha ukuthi kuyadlalwa uphusheni Matilos useni ngapha wathi uNkulunkulu yimi ngithi akalahlwe la akugeza ukwenzeka lokho kushiwo yimi ngishoyo. Hallelujah. Nesimo ongena kuso asenziwa mhlawumbe abangani bakho noma senziwe uSathane khona esinye sidedele uNkulunkulu ngenxa yomlayezo kuwe okufanele udlule sivela kuNkulunkulu uqobo lwakhe wena akuresponde ngendlela ofanele ukuthi uresponde ngayo ungayi ngokwendlela yabantu ngoba bazokuphambukisa ecebeni kaNkulunkulu. Glory to Jesus. Thembekile uNkulunkulu muhle unamandla uyamangalisa uyakhulula
uyawenza umsebenzi wakhe, uyazenzela umsebenzi wakhe, akadingi ngithi ukuthi simenzele. Thina singama instrument thina. Naye pressure la kufanele kukhale ngalendlela ayedale ngayo ukuthi kuzokhala ngayo. Yabona nje abakhandi bale ya keyboard njobe lokho pressure nje Paul akusuyena kodwa kukhale kanje, kodwa upress ibutton elidaliwe ukuthi lokhala kanje. Nawe naye kufakela uNkulunkulu isound ayifake kuwe, naye kuthinta akuqhubeke leyo sound. Ngeke usho nje ish manje uNkulunkulu lesound oyifake imayikalunge ake ngigijime ngoyilungisa. Akunjalo, akunjalo. Ukufuna ngaleyo sound leyo. Hallelujah. Hayi ingani uNkulunkulu ngizwile khona kade ecula, wacula kamnandi. Manje lamizwi liyahoshoza lisihosha. Khona abashaka soprano nje mnandi. Now uthi ayibheke intambo zesiginqe zo6 or ezinye zazo, ezinye zo8. Kodwa ayikhali ngokufana. Kodwa nase ikhala zonke ihlanganise ikhipha isound emnandi kanjani. Nawe uNkulunkulu kubiza unjalo. Ngeke uyilungise. Kodwa uyo zokulungisa. Uyo zokulungisa. Awukuye nje kuye unjalo. Uye nje kuye unjalo. Ulingise nje uJohn. Kuthi no madoda ningabe nisangishe nangaphandle. Angivele ngidilizwe khona la. Angidilizwe khona la ngilahlwe nje. Vele ningithathe ningiphonse. Ninganginehlisi ngisho nangeintambo. Vele nithathe niphonse phonsani. Ngibambe ningiphonse phakathi. Mphonseni phakathi. Kuba wakwamtshela uNkulunkulu ukuthi kunenhlanzi emlindile. Kwawuzoba inkinga kwakhona lokho kumatilosi. Kuthi ha. Sokufaka enhlanzini. Uyazi ukuthi siyadlana lezi inhlanzi. Wavela wakuvimba kuya kangamtshela kunenhlanzi esikulindile. Wathi mphonseni la phakathi. Kanti inhlanzi yona isiyazi sitsheliwe. Kuthi gijima nanku umkhumbi yeTharashishi. Gijima ogudle eduze kwawo. Gijima ufukume nje eduze kwawo nje lo mkhumbi nje obunyakaza kanje yiwo lo. Nayithi yabuza inhlanzi muphona lo yonyakaza kakhulu. Onyakaza kunayo yonke. Iyinkoni inhlanzi efika ikhamisi lithi. Nabe mphonsa uJona azange baze bagejenisho kumlomo wawo wayi inhlanzi. But nabe mphonsa vele emnqaka. Shona phansi naye. Yashintsha direction. yeTharashishi icishe yale. Kodwa nini vingaphi yashintsha inhlanzi i-direction. Yaqonda eTharashishi. Yaqonda eTharashishi. Nawe la ungasuka uqonde la uthunywe khona. Unjalo. Jona kasho ukuthi kahle bafowethu before ningilahle phansi ake ngikhuleke eqala ngicela intethele ngophela ngonile ngathi ngathatha umkhumbo wrong. Azange azakwenze lokho. Wavela athi ngumHebheru wamaHebheru nyamesaba uJehova ngithathe ningiphose la. Lapha sashoko asesho khona. Maye thina nayisibiza uNkulunkulu. Sithi Nkosi yami. Kodwa ngoba mina ngisahlulwa yisona esithile. Ake ngihambe ngiyoqedela kuqala lezi zono lezi mhlawumbe ngizobuya sengingcono. Mhlawumbe nangazenza nje okugcina lezi zono. Hayi, cishe ngizosidela isono. Ngizosidela. Ngeke usidele isono. Isono asiveli kuwe. Kodwa sivela kuSathane sizovimba wena. Wena na uthi uzosidela ngeke usidele kodwa uNkulunkulu uzodela wena ngenxa yokuhlala kwakhe esonweni. Naye kubiza same time. Shona kuye same time. Akashoti ngetransport yokusa lapha afuna ukusa khona. Wena vele uthi nje Nkosi uthi angenze njani. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Akashoti ngalutho uNkulunkulu. Fana njengomthenwa. Akazange athi ukuthi ake cingwe namanzi aclean la. Wathi kwalana ukuthi ngivele ngibhabhadise kuwo lawo. Kuwo lawa. Ngoba uNkulunkulu akafuni delay. Funa nayikhuluma uthi ubuya responda. Nayikhuluma same time you respond. Into zakho zohamba kahle. Kodwa nayifike ekhuluma busu uyadelaya
koqala kunyakaza umkhumbi kakhulu kugcine sekulahlwa nezinto eziphakathi emkhumbini ngenxa ukuthi khona umuntu ongafuni ukuphuma la kuze gcine kuphuma izinto ezirong gcine kuphuma izinto ezirong ngenxa yakho. Hallelujah, glory to Jesus. Injalo ke indaba uNkulunkulu nayisibiza singalokho esishona lelale sangalokho sikhohliswa abantu ngathi umuntu ayinanku umkhumbi ongcono ugcwele phakathi na usuphakathi uyafica lapha uthi ha kanti uNkulunkulu bangaka la bengicabanga ukuthi impela kumnandi hey ngizwa nalo ukhuluma kulo uNkulunkulu wakhe nalo yanobiza ikati lakhe nalo ubiza indlovu yakhe ubiza ingulube abanye bakhonza inkomo we kanti kukunje la sebeyambuza ukuthi wena ke wakho uNkulunkulu ke uthina vela bona uJohn uthi ingene emkhumbini orong la wathi mina ngumHebheru wamaHebheru ngesaba uJehova bese yathula babheke bathi pho manje thina sokwenze njani ke ukuzulwadle lithu wathi ngithathe ningiphose phandle ngoba vele indawo enguye it's wrong. Hallelujah. Manje thina noma sesibonile ukuthi indawo esikuyo i-wrong asifuni ukuphuma siyazibheke kulabo abantu abalapha phakathi ukuthi usizwe bangasisiza kanjani bazokusiza kanjani bephethe uNkulunkulu abawu 250,000 loya naloya bahlukene labo uNkulunkulu ikhona into eyodwa bazoyenza iyo ephaya phambili ayikho ngakho ke phuma wena kulomkhumbi wrong hamba emkhumbini ozofana ukuthi uye kuwo na usuthi akusesiwona umkhumbi uNkulunkulu uyazi ukuthi sekuyini vele uphuma wena wenza icebo lakhe uzokukhombisa ukuthi how to get there. Hallelujah. Mayibonge inkosi umlayezo ubunjalo ekseni ukuthi asilalele uNkulunkulu ukuthi uthini singacabanga ukuthi khona thina singakulungisa ayikho into esingayilungisa siya nje kuye abese sitshela ukuthi asenzeni sinjalo yabona bangangalinda uNkulunkulu ukuthi ngilungise qala into yami ngabe mhlawumbe ngafa ngabe bangidubula ngingakakhona ukuyilungisa izinto engangithi ngifuna ukuya kuNkulunkulu sengiright ngoba nangithi ngiyabheka utshela kahle amademon hey wena ngeke uzulunge nje uhamba noNkulunkulu wena awuyibheke kahle hamba uyibone esibukweni na uthi uyayibheka ngempela nathi ngeke ilunge mhlawumbe uthi uyahamba emgwaqeni bakutshele futhi laba bantu bathi unakungaphenduka wena impela hayi impela nami ngingaphenduka kusho umhonqonqo wesigebengu ukuthi hayi cha impela nakungaphenduka wena nami ngingaphenduka na uvela ubonde we kusho ukuthi impela ngeke into engekho le into engekho impela le kusho ukuthi ngeke yenzeke lento kanti na uvela uqonda kuye uNkulunkulu njalo uthi ngithatheni ngiphose lawo lwandle ngabheka ukuthi how dangerous the sea is kodwa nje ngithatheni ngiphonse phansi na ukuthi fanele ngife kusho ukuthi yona punishment yami uNkulunkulu angiphanisha ngayo kodwa ngithatheni ningiphose phansi ngoba sengilibonile iphutha lami ubengithumeni nive kodwa ngizange ngingene emkhumbini oyeTharashishi angazi cela ningithathe ningiphose nenze njengoba esho kanti akamphanisha uNkulunkulu kodwa still usafuna ukufeza icebo lakhe elikuye. Hallelujah. Na efike eNinive baphenduka abantu basuka bamlandela bezishiya isono sabo besuka bemlandela babezomlandela baseNinive bakasuka uJona waye babengeke kodwa wathi na efika nje imkhafula inhlanzi walifafaza izwi kaNkulunkulu athi uJesu bona bathi basuka bamlandela basuka bamlandela bazishiya izono zabo besuka bemlandela basuka bamlandela basuka bamlandela bazishiya izono zabo basuka bamlandela basuka bamlandela basuka bamlandela bazishiya izono zabo
basuka bamlandela basuka bamlandela basishila izono zabo basuka bamlandela. Glory to Jesus. Khona abantu abangeke bamlandela uJesu ngenxa yokuthi icebo likaNkulunkulu nofuna ukulihambisa. Amen.